phansi. Safe sakhuluma yonke into kwagonyuluka nje naye ngendlela efuna ukukhuluma ngayo. Sakhuluma kwamnandi yonke into, baphuma bevumelene, baqhubeka ke futhi wadila neoffice naye, waletha abantu bakhe badila neoffice lethu. Kwa right, kwa clean yonke into. So I don't understand sometimes mangabe eseqhamuke sefaka igama lami, esekhuluma ngegama lami kabuhlungu, esethi uBig Zulu wenze lokho, uBig Zulu ibusana music video weParis kuBig Zulu. Ngingenaphi mina kuma music video amaParis? Ngoba ngazilutho kwa officer lazilutho music video weParis. Mina bengawujabulela music video weParis. The song was big, isenkulu namanje bayayithanda abantu. We understand? So why ngizovimba longo? Ngavuma abantu bazuthi mina nayazwani, ngavuma ngathi akahamba ayosebenza nomthandeni.